Nasingathi sayibulala le South Africa izawubhubha yonke le. Sila ekhaya ka Hlongwane sihleli nobaba la okuyena esizoxoxa naye ngalo udaba lolu enilaziyo lenyoka ivimbela, inyoka yomoya, inyoka yemfihlakalo. Ningizimu Afrika sekuhambe isikhathi eside, umphakathi waseBergville ukhathazekile, isisombululo asiveli, inyoka ayitholakali, kanti imfuyo iqhubeke njalo igeceka. Lapha ke sisehlathini esekukhonjwa ukuthi kungacushwa kulo ibanjwe okuyikhaya layo. Mkhulu usibizile namhlanje sila emagcekeni ala ekhaya ngoba unokushiseka noma ukhathazeka ngento eyenzekalayo eBergville. La eBergville sinenkinga yalenyoka okuthiwa ivimbela. Lenyoka ivimbela lena inelambu layo elingasuki kanye. Yadala nalo futhi noma ayibulaleki cishe ngathi ifana njengomoya. Uma ngabe umoya ubona umoya usukubona yona ayihambi ke futhi emini, ihambe ebusuku ngoba inelambu layo. Ihambi ingene ebayeni la kufuye khona inema ngesizulu, amagama esizulu mabili phela, khona inkomo khona inema khona amankonyane. Ithemba ke liyalokoza njengoba ubaba uHlongwane ingwane leli uyena ubaba ososukume wama entabeni wacela umphakathi ukuthi umethembe ngamasu noma ngolwazi analo mayelana nalenyoka, njengoba engumuntu oke wasebenza eMaputo lapho eyayixake khona inyoka, wakwazi kodwa ukuthi alekelele ekubanjweni kwayo nomphakathi wakuyo leya ndawo. Ubaba ke uzoloku esihlebela ngamasu onke, sizomupha ithuba achaze. Ngizoyithola nje ingene esibayeni idlela ukudla kwayo, ilambu ngaleso sikhathi ngakulibona. Izangena ibhodeni isibaya nenkomo namankonyane, idlela ubulongo lobu obumanzi, ayiwudla umquba lobulongo, so idla lobu obumanzi. Inkomo nayiqeda nje ukukhulula iyafika idlele ngoba isuka kuphi, isuka eduze kumfula. Yakube imfula lapho uza khona inkomo nala ekhululeka khona sezidla utshani. Manje ke ivimbela liyakwazi ukubona ukuthi ubaba onesibaya eduze kwakhona bangakho baba bala. Njoba sisho nje namanye nasidaba khona la eSouth Africa eMangwaneni nengimizi enebaya, kodwa ke manje njoba inebaya nje nevimbela ngeke ulibone kalula. Akuyona futhi inyoka edla yonke into, idlela nje ubulongo kuphela ngoba isuke iqhamukela lapha emfuleni la ihlala khona. Kodwa ke inelambu lakhona, nelambu lakhona nake yakhanyisa ngalo, iphuma nje emfuleni ikhanyisa ngalo, ikhanyisa isuke emfuleni iza ngalo, liyakhanyisa emabaleni kanti ayiqondanga ukuze emabaleni, iqonda ukuza lapha esibayeni emfuyeni yomnomzana. Futhi ke hayi ukuthi ingozi ngoba isuku izokwandisa imfuyo yomnomzana esibayeni la ingene khona, nayizongena ekhaya iyalithatha ilambu layo ukuthi ilibhekise phansi, ibheke indlela la izawuhamba khona, ibese igudla sonke isibaya idlela ubulongo le ngoba ubulongo ibuthanda nabusebusha ebusuku. Yiko-ke nje mina ngizubonakala ibuthanda ebusuku ngalesikhathi inkomo zikhulula lele noma ekuseni noma zingalele, kodwa-ke ngo-3 ekuseni iphindele emumva ngoba nawe liphuma nje laphana la liphuma khona, lisuke liphumela ukuthi lingabonwa umuntu ngoba umuntu wabona ilambu lakhona, hayi uba nenkinga umuntu. Cha, uyabaleka nje, abaleka azephuke kodwa angeke alimali, abaleke azazofika ekhaya nelibona esigangeni. Cha, angeke uzame ukuthi uzalilimaza ngoba inyoka enenhlonipho kakhulu kabi. Nasingene ebaleni isiko izonitshela ukuthi hayi isibaya seni somnomzana inkomo zokwanda. Cha, angeke uzame ukuthi uzalilimaza ngoba inyoka enenhlonipho kakhulu kabi. Nasingene ebaleni isiko izonitshela ukuthi hayi isibaya seni somnomzana inkomo zokwanda. Neke nakhe esinye isibaya ngoba invakashelela ukuthi izokwakha izibaya zamadoda. Nanokuba ke ubaba uHlongwane echaza ukuthi uyayazi yonke le ndaba, ekukhuleni kwakhe uke wahlangana nodaba oluthinta inyoka, uyayazi nayo ubuqobo lwayo,
Siyathemba kakhulu ukuthi amasu nabantu abasha emphakathini bazowasebenzisa bayinqande. Uthi bayayisola ukuthi iyona edlimbuzi. Ngabe iqiniso lelo mfundisi? Yebo, uma silambe kakhulu iqiniso iyakwenza lokho. Ngoba nawe nasulambile indlala iyayibangula. Yeah. Kufuneke nathi sibe nawe itamathoshi. Sizokwazi ukuthi singayibulali. Kulula nangabe nawe Kuphela. nizaba namathoshi nixoxe ngamathoshi. Ngoba ukuthi uyayibhukuda ukuyibhukuda uzathi uyayibhukuda kanti songena emanzini okanye soyawo uyalimala ngoba nomzimba wakho uyashelelela uyachoka futhi uyabambana njengomabhuti. Uqala yayiqoshwa amalambu. Yeba amalambu nje lana ayisebenza ngoparafini. Nango iketekete yelo ukhanyiswa ngomlilo. Ukhanyiswa ngoparafini. Umnomzana esebaleni ayikhanyise lapha lelambini. Yabheka kuyena iyaxaxama iyabaleka. Nathi silandeleke ngemumva sithi yini baba bathi hayi ivimbela abantu abami kusondela umuntu omdala kuphela nina nisondeli. Sibuyele emumva ke abantwana babuyele emumva bahlehla. Ayizothi ngakhanya ibona ilambu lomfana liphakamisa bese iyajika ihamba. Bese siyayilandela njalo umfana njalo uzayixosha kanjalo njalo iziyofinyelela la kunoxhaka la ezafika ithola khona unoxhaka. Yazi yangena kunoxhaka ngeke uyidedeleke. Mina singathi sayibulala le South Africa izawubhubha yonke le. Njoba umfana ezoyikhanyisa usuke nasengene kunoxhaka. Unoxhaka uyenza ukuthi uyinciphisa amandla. Bese kwazi ukuthi iqhube iziyo fakwa la iqhamuka khona. Hayi sizozama mkhulu ukuthi ke siyesekele kahle. Yebo, abonike singayibulali siyesekele nje. Ukuthi isuke nathi samkhanyisela umfana ngalamatoshe ethu azoba seduzana. Ukuthi isuke la emabaleni nasebayeni yona isuke la ifuneka khona uzwa sincengeni ngoba izathukuthela. Sincenge ngoba izasuka ithukuthela ukuthukuthela kwayo ke izulu liyaqoba selenza yonke into ngabe. Ngoba la enithi izabulalela khona akho umuntu ozaphindaye lapha. Lo mfana ngoba simlandile ezoyifaka kunoxhaka nje uzoyiqeda amandla okulwa kodwa ke yona yini yangena kunoxhaka inisuke seniqeda amandla ukuthi nikwazi ukuyiqhubha kahle niphelezele iziyongena lapho la eqhamuka khona nobani ke nathi sesawubona ke ngayo lo mfana ukuthi ingene la ngiyiphelezele yazi awungena la. Akufuneka ukuthi sibhuti thina ifuna ithoshi lele eqondene nalo ezofika ilibambe bese ifika ingena kunoxhaka nasulibambile ngoba phela inomzimba omude nayo. Unoxhaka nasi uyubambile izobe seyithamba ngamandla ehle. Iyawuza umkhondo wano elambu lakho nelizonditshela. Thina esiphethe amalambu soba ngemuva lo mfana esimlandile uyena ozakhanyisela ilight akhanyisa omabili iziyongena lapha la isuka khona. Sishicilela siyakuthola ukuthi inyoka izonqandeka ngokuthi iqhoshwe ngelambu idideke bese idedelwa ukuthi ihambe iyongena kuleyamhubhe ozokhandwa wonoxhaka oyoyigubuda uyigcine ivalelekile. Siyathembisa ukuthi sizokulandelela konke kwakhiwe unoxhaka ize ibanjwe siloku sikhona sinikhombisa.